ebandleni lakwantu ukubuyisela abantu kwizisekelo zabo. Abantu sebecolonizwe kakhulu, ukudecolonize umuntu sekuyimpi. Uthi ke uJomo Kenyatta mawusiza umuntu omnyama fanele ngesandla esisodwa lesinye sokuvika yena elwa nawe is to defend yourself from your brothers, African brothers. Siyazi ukuthi akuyona into encane ukulanda umuntu umbuyisele impandeni zakhe. Abantu sebeze bajwayela amanga aze kwaba sengathi ayiqiniso. Yabona ke BP amanga mayisekhulunywe kakhulu abantu baze begcine becabanga ukuthi ayiqiniso. Yabona umuntu mawungase ufuna ukubulala umuntu umtshela into eyodwa uyiphinda phinde kaningi azakholwa ukuthi lento useyizwe kaningi iyona, kanti ukuzwa into kaningi akusho ukuthi leyo nto iyona. Ubona ngani yonke into ongayona ayibi nayo imphumela emihle. Isizwe simnyama asinayo imphumela emihle kwezimpumelelo. Uyazi ukuthi kunento engikhathazayo, umnotho wonke usuke eAfrica uye kwamanye amazwe. Kodwa abanikazi bomnotho abanawo umnotho. Kwenziwa yini? Abanikazi bomnotho abekho impandeni zabo, abekho oqobeni lwabo. Abantu abamnyama bayawathanda amadlozi, kodwa abaningi bawathanda mayibhalwe phansi ezincwadi. That is why sikholelwa kuyo yonke incwadi ngaphandle kwento eyigazi lethu. Uyakwazi BP ukushiya abakini kanxele kodwa ubavume ababhalwe phansi, ubavume abaseKorinte, ubavume abaseFilipi, ubavume bonke abantu ababhalwe phansi, kodwa laba bakini abayigazi lakho baphike ubabize ngokuthi bangamadimoni. So it's a problem ke esinayo yokudecolonize umuntu omnyama, simbuyisele impandeni, ngoba iqiniso lithi asikho isihlahla esiyothela uma singekho ezimpandeni zaso. Mawufuna ukuthi isihlahla sithele sixhumeke sime neimpande zaso. Yilento ke esiyenzayo kumuntu omnyama ukuthi no man, kuhle ukusonta kodwa kubi ukulahla usiko lwakini. Kuhle ukusonta kodwa ukhumbule phela ukuthi awusiyena wasesontweni, unezimpande zala ovela khona. And uNkulunkulu akazalidala isonto ukuthi kube yi-first priority yomuntu. Isonto lifana nesikole, akekho umuntu oyofela esikoleni BP, akekho futhi umuntu oyofela esontweni. Wonke umuntu usekhaya kubo. Impande zomuntu yikhaya lomuntu la azalwa khona. Yingakho mawuthi uyabheka inkinga ezibamba umuntu akuzona inkinga zesonto, yinkinga zekhaya zala azalwa khona. Sibanjwe yibulawo la esizalwa khona. Sifuze abazali bethu, sifuze izihlobo zethu, ngoba ilona gazi eligijima kuthina yigazi lasekhaya, yigazi lakithi, le impande zala ezivela khona. Asi-affectwa amagazi ongasiwona wakithi. Asinayo iproblem thina yegazi laka-Israyeli ukuthi njengamanje nginokhondolo lika-Abraham. Asinalo ukhondolo lika-Abraham, futhi asinalo ukhondolo esingathi masolutrace lusikhombe kuDavid. But wonke ama-problems wethu awukhondolo lwala esivela khona. Siyowasolva kanjani? Ngosiko lwala esizalwa khona. Kakhulukazi ke thina esikule ndima ye-religion yabefundisi, sibabulele abantu, sibasolvisa ama-problems ngokwendlela ongasiyona yakubo. Bangaka abantu BP ekuthiwa mawufuna ukhondolo ethile nqamuke lethu 10,000 rand, wawulethu 10,000, but ama-problems asekhona until today. There is no pledge engakwazi ukukusiza egazini lakini. Egazini lakini uyolanyulelwa yini? Uyolanyulelwa inqubo mgomo eyovezwa amadlozi akini ukuthi usizakale ngayo. Ngoba njengoba sizama ukuliberate wena, sifana nabantu abamosha isikhathi. Yabona BP mawuzogenqa isihlahla usigencela ukuthi asithele, asinayo inkinga impande zakhona. So njengoba ulokhu usigenqa uzama ukusinikeza ichance ukuthi senze correction phansi ezimpandeni zakhona. So impilo icorrectwa ekhaya. Angiphinde futhi, impilo yomuntu Mr Nice icorrectwa ekhaya la azalwa khona. Akhompilo eyocorrectwa esontweni, akunamfundiso yocorrect impilo. Umfundisi uyokunikeza instruction ozoya nayo ekhaya uyolungisa izinto ngesikini. Yingakho BP mawungase ubheke athekening ayibhekene nabantu abaningi, ibhekene namakhaya. Ukunake yini ukuthi umuntu waqala isonto into yokuqala ayidelelayo yikhaya lakhe, bese umuntu ehlupheke esesontweni athi kulungile noma ngingahlupheka as long as ngibona inkosi.
yiphi yona inkosi engakwazi ukukwenza uphila impilo engcono bese uthi ngale uyokunika impilo engcono. That life is not guaranteed, but le guaranteed le nkosi lekusho ukuthi kune problem ekufanele uyilungise ngesikini BP. Uyazi ukuthi ikhona into engengayisho ngathi mina once amakhaya abambana BP kuningi esiyokunqoba, ngoba ikhaya malibambene izimpi zomndeni azibi nayo indlela yongena ngoba ikhaya li united, and ikhaya malibambene linamandla okunqoba izinto. Angivale kanjena ke kuleli sonto ngizodila nalento ekuthiwa ibulawo. Uyabona ke lento ekuthiwa ibulawo mntu ilento engawuza umuthi, ilento engizwa lutho nje eloku ikhona athi umuntu sengihamba iminyaka kodwa ayisolveki lento. Athi mina sengikhathela ngisafuna improfeti, angisafuna inyanga, angisafuni ngisho ikhaya, angifuni lutho nje ngoba lento ilokhu iphila kimi. Ibulawo into engabulala umuntu oyedwa ekhaya, into ebulala abantu abangaphezulu kwababodwa ekhaya. Ibulawo ilento mntu uthola ukuthi akusiyena umuntu oyedwa ophuzayo la ekhaya, kuphuza wonke umuntu, and indlela abaphuza ngayo akuyona lejwayelekile. Baphuza kakhulu umhlaba eholile benemali ngoba kubulawa umcebo wala ekhaya. Ibulawo ilento yokuthi la ekhaya intombi yakhona iziphethe kahle, kodwa nje mayike yaqala yathi yagana ikalelwa isikhathi yabuya emganweni. Ilento iyibulawo la ekhaya mawuthi uyayilandela umama wabuya, umntwana uyabuya, nabantwana bakhe usungayipredict impilo yabo ukuthi okay kulomndeni baphila kanjani. Ibulawo ilento eyenza ukuthi ubhutwa la ekhaya vele make waganwa ahambe engabe sanondla nonke ayohlala emzini, ayohlala ngaphandle kwasekhaya, angalifuni futhi ikhaya. Yibulawo ke leyo. Yabona ke ibulawo lento yokuthi yebo ke sekulungile nizoyiphatha imali ngesandla kodwa ngeke niwakho umuzi. Kufungiwe ukuthi ngeke niwakho umuzi. Ibulawo yinto ebulala ikusasa lawo wonke umuntu osekhaya. Uyazi ukuthi kunezingane ezifundayo zimosha isikhathi ngoba zifunda nebulawo ngaphakathi. Maziqala nje zithi exam khohlwayo yonke into eyayibhala. Bese bethi baba lengane lezi ake niyise enyangeni, iyenyangeni ingane bese ivele yenze njalo. Ifika ilashe kuthi inyanga ayisebenzi kanti kulashwe ibulawo une ibulawo lo muntu. Uyazi ukuthi khona umuntu ongakwazi ukuphila engaphuzile sekuyibulawo nje egazini lakhe efanele aphile. Omunye akakwazi uphuma ejele namhlanje ngesonto elizayo uyaphindela, sekuyibulawo wabulawa ukuthi aphile lento ekufanele ayiphile. Ingakho ngesonto ngizothi inkosi ubungesilamleleni kuyibulawo, ngizodila nebulawo nje kuphela. Ngifuna ningiphathele impahla zalabantu enibazi ukuthi ngeke bavuma ukuza kodwa ningakwazi ukubathwala ngeinsila zabo ngoba akeke phela sihlulo kulapha umuntu ngensila yakhe ebe umthakathi ekwazi ukuthakatha umuntu ngensila yakhe. Njengoba umthakathi ekwazi ukuntshontsha iskipa antshontshe underwear line kodwa sebenza abantu abafaka ibulawo, kusho ukuthi nathi singakwazi ukulamula ibulawo ngoba ibulawo alizakhekeli. Ibulawo lokuqala lenziwa izenzo, thola ukuthi kunomuntu wabulala abantu ekhaya, so leli gazi lalabantu liphendukile njengamanje. Idlozi ngesenzo sakhe alisakwazi ukuxhumana nani la ekhaya, sekuyibulawo, sekuyimikhuba ethize emimbi eyenzakala yama accident, ukufa njalo ngonyaka nje sekuyazi ukuthi kunomuntu ohambayo ngenyanga ethize la ekhaya. Yibulawo ke lelo. Okay,
lento mayisibulawo enye yenziwe ngokuthi okay lo ubulela abantu abaningi wachitha igazi wakhipha igazi kakhulu gcine senebulawo ekhaya. Okwesibili la abantu abathize besebenzisa lento ekuthiwa ubuthakathi bokuthengwa BP, la umuntu engahamba ayophahla ngesithombe sakho wena ungekho afake ibulawo kini ukuthengile ngemali wakhokha mhlawumbe isilwane esithize kusetshenzwe ukuthi uBP ngeke azasebenza ubulewe ukuthi ungasebenzi ube netalent elihle kodwa likumise ndawonye udlale kahle ibhola kodwa mase kuyiwa kuma trials ube nento ezokwenza ungayi ovela ube ne-injury ngesikhathi sekufanele uperform. Yibulawo ke leyo nto mhlawumbe yenziwa ukuthi ke khona umuntu owasebenza ekhaya wasebenza igceke wasebenza inhlabathi ezithize. Ibulawo alizinzakaleli lenziwa izimo ezithize umuntu ahlangabezana nazo empilweni. Ke mase kibulawo selingenile into ebhlungu ngalo noma mawuke wazalwa kanti uzalelwa kulona nawe usubulewe ufana nani fana lesifo ekuthiwa silapheka ngithi uyibona ukuthi kuthiwa ingane makuwakhulelwa kanti nayo izalwa ina lesi sifo isithole kuba isitholanga isenzo somzali si-affecta nengane. Baningi ke abantu ababanjwe yibulawo yingakho kule Sunday yesiya kuyona umprofeti uzobe dila ngqo nebulawo. Namhlanje date namhlanje izi20 ngicabanga ukuthi kusokukwele singangesonto yes 23 mhla ka 23 ke umprofeti uzodila nebulawo empilweni yakho. Mawuzazi ukuthi unebulawo phuthuma ngifuna wena ungiphathele impahla yalezi ingane zakho ezinebulawo, ungiphathele impahla yomndeni wakho nebulawo, ungiphathele impahla yakho wena obona ukuthi hayi nginebulawo kodwa ngeke phela kade ngufuna umsebenzi ngani sengiyile nala kuthiwa abantu bayasizakala khona kodwa mina still impilo yami ayisizakala imindawonye ngizodila nebulawo ke ngesonto lesiya kulona. Okay lapha eTrust Feed ngikhona emvuselelweni namhlanje ntambama ngizobe ngikhona eTrust Feed ehholo emvuselelweni ngizobe ngikhona. Le mvuselelo ngiyayazi ime ngokwendlela eright iyaziwe esontweni office nami ngiyayazi ngizobe ngikhona namhlanje ntambama eTrust Feed ehholo la khona ngizobe ngikhona la ePietermaritzburg. Bese kuthi ngomgqibelo bafowethu indumezulu yenkonzo yamadoda umkhosi wamadoda abantu besilisa ngizokhuluma abantu besisa kuzobe kuyimina kube umseleku ubaba uMosamseleku wothando lwesithembu kube umcineka lo wempucuzeko uzobe khona ubaba uXolani imcineka uzobe eyisikhulumi naye. Iqala ke ngo10 ekseni umkhosi wamadoda ngesonto ila umprofeti adila khona nebulawo ngo10 ekseni enumber 285 Back Street ePietermaritzburg. Inamba akabanga ngithola kuyona uma befuna ukubhukha ama 1-on-1 ngolwesibili kuphela bephinde futhi bangibone ngesonto. Inamba ithi 067 287 4180 asiphinde futhi 067 287 4180. Asibonge kade sikhulekela amanzi kuwo wonke umuntu obamba amanzi. Sobonana ngesonto siphinde sibonane ngomgqibelo amadoda ngomgqibelo nosisika abafisa ukubaphelezela ngoba kunzima ukhipha umuntu wakho ungazi ukuthi uyabe ungamphelezela ke umuntu wakho mawunomuntu BP no thabile nifike nabantu benu asibusiseke. Inkosi siyabusisa naba bantu babamba amanzi awukuphila mayingena emzimbeni awahambe nezwi lomprofeti. Ngiyabakhulula ezintweni zonke ababhekene nazo ngamandla nangogqobo wangiphalo noluphezulu kwamandla oluphezulu kwempilo yami. Lawo mandla wangiphela wona ukubaphilisa isizwe mabaphile bonke abantu bakwantu mabaphile impilo yabo ibengcono macace kuvuleka amaphupho kuvuleka izibonakaliso impilo in the physical mayibe right mabe nokuphila babe nomcebo. Kuyakhuleka ke Nkosi emagumeni amani omhlaba makube kuhle wena wenza konke. Qhubeka ke Nkosi kudede ubumnyama kuvela ukukhanya ngoba ukukhanya kuyakunqoba ubumnyama makukhanye ke empilweni zabalaleli kuyo yonke indawo laba ngilalele khona ngalamanzi ngegama lenkosi amen. Amen. Nkosi ke mayinibusise.